akubheka njengeshelela ngakoshumi enkani phana iphodlela uthi nompempe wamadoda angizalelwanga emhlanganweni mina angandile ke ngokukhuluma kakhulu angilingi angifune ukukhipha khadi uthi nompempe ke ningangilingi angifune ukukhipha khadi nangi lapha kuyosika ukuthi ke wena mdlali ke owaba namashots amaningi ebholeni laseNingizimu Afrika ephethe lapha ke 73 shots dressing room yathi Kaizer Chiefs kulungile Mamelodi Sundowns siyabonga yaqhubeka iKaizer Chiefs lokhu inqobela nje imidlalo yayo nathi ke iKaizer Chiefs namhlanje ijwe Sundowns kunefone ke ukumcorrupta yilokhu nje ngiyiphethe kahle sonke lesikhathi uye lapha ke Evelyn Makgopa uye lapha ke Evelyn Makgopa Sundowns yadlala neKaizer yadlala neOrlando Pirates la FNB Stadium ngalelo langa Mamelodi Sundowns yashiya Salaphansi Premodi ngalelo langa Mamelodi Sundowns yayisebenzisa i-dressing room yeKaizer Chiefs bathi beqeda nje ukuphuma bathi ke Makhosi kunento esinishiyelena lapha e-dressing room yathi Kaizer Chiefs kulungile Mamelodi Sundowns siyabonga yaqhubeka iKaizer Chiefs lokhu inqobela nje imidlalo yayo nathi ke iKaizer Chiefs namhlanje ijwe Sundowns kunento esiyiphethe Silipasi lapha ke uNdlovu akubheka njengeshelela ngakoshumi enkani hlaswe kabili lapha ke uTito uye lapha ke Masindile Mtajela uya nabo bezwa ke ngempela abalapha ke Kaizer Chiefs akubheke nje ungena ke akubheka njengeshelela ngakoshumi enkani Kabi Masindi Mtajela